kanti mina ngiyakunika isikhathi sakho. Uthembekile yini? Nakho nje manje usuphuma kolobola wena. Amalobolo futhi wami. Amalobolo Ziyanda uyazi kahle kahle ukuthi nginomfazi enkandla. Okade nje vele uwazi ngaye. Sekuhamba isikhathi ngakubiza futhi Ziyanda ngathi ngicela ukuthi sikhulume yabo. Wena ke baba ngifuna ukuba neshow ukuthi ngiyakulandela. Sure. uZiyanda ungene wena umngeni umngene unomfazi wena uyazi yes. Lo mlobole manje oyimuphi Yena ethi uZandile umazi kahle. Okay futhi uqhubeke nokulobola umuntu okade evele khona. Yes. Inkinga ukuthi awumtshelanga. Yes. Okay qhubeka nestory sakho baba. Kuthe kusenjalo ngambiza uZiyanda ngathi asikhulumeni Ziyanda. uZiyanda wawumuntu obhizi kufanele ayeka anti wakhe angazi kanjani faye kugezwe kwenziwe yini izokwenziwe. Okay Ziyanda njalo uZiyanda mengithi ngicela ukukhuluma naye ube umuntu obhizi ube umuntu obhizi ngase ngathi yazi ukuthini ukuze lento ngiyenze nje ibe square angivele ngiyenze lento. Sure. Ukuposta ke angikwazi ukuthole kanjani ukuposta ngoba mhlawumbe kunomuntu wasekhaya opostile. Ngoba mina bengithi ngiyamfihlela. Kahle bengenzela ama feelings wakhe ukuthi kahle agcine engayitholanga lento. Okay. Yabo ukuthi kahle mina sekungenzeke nje kanje. Kahle ngibalekela ama feelings wakhe. La kozetha awudlali nabo uZiyanda uZandile. Awudlali. Awuzu mfowethu. Hayi kanjalo mfowethu. Kodwa nje uZiyanda uyalazi lonke iqiniso mfowethu silanje la sikhona uZiyanda uyazi. Usengakhuluma nje. Wena mfethu kusa right usahleka kusamnandi yabo. Uyabo nje uZiyanda lokho efekile. Userious mfethu. And lento imphatha kabi. Kwayimina ngibona umama la. Wena ubona umuntu wakhe yabo. So njengamanje uyakhala ngokuthi izinto zakhe zihambile. Uthatha imali yakhe waqala ibhizinisi lakho usu right ke manje yazi yena seyibona uZiyanda usebona umama Ziyanda usebona ukuthi useqale wakwenza waba right then wena wathi mengabe usu right wasuthola impiko wandisa wabuyela lapha kumuntu wakho bheke abemazi vele bhuti ngoba uyamazi vele kodwa kade emazi ubungandizile ubukhona ubukwazi ukutholakala mengabe ethi sithandwa sami ngicela ukubona isikhathi esithile ube khona ngabe ethi sithandwa ukwazi nokumtshela nawe ukuthi baby ngicela namhlanje phela nginikeze mama ahamba ukunika futhi kamnandi so manje soyabona ukuthi kwenzakalani manje mase wena usu right nali business lakho ubungichomela ukuthi selikhulile manje sili right lamba kahle manje business useleke mama umama la eceleni so uthini ke ngaye ke ngalezi zinto afuna zilunge. Mfowethu kahle uZiyanda Ngola ngizokhuluma kanjani ngokujahe kona ukukhuluma kanjani ba asili laba hayi muthi ukubheda la uyabheda bafasili angithi uyazi ba futhi la asili sisolungisa kodwa ngiya-understanda ukuthi indaba unolaka asikho ke lapho silungisa nje indaba yakho silungisa indaba yakho mama ubuthi wemfowethu yona indlela okhuluma la ndlela okhuluma ngayo Usifebe yes Usifebele mina Usifebe kwaba yiphutha lenzeka ngalo iphutha lani lelo uzotshela izwe lonke lelo ukuthi wafeba ma asimlinde chaza simlinde chaza uzotshela bonke abantu wangifebela ehlisa umoya selokasa laba banomama kaze ngizwe lento empilweni yami lenkathi uzoyilungisa njengamanje ngeke isalunga. So abantwana njengamanje kwenzakalani ke ngabo? Abantwana njengamanje ngenkathi esangilahlileke ngine-stress ngifa ngizama ukuzipholisa ngendlela engangine-stress ngayo ngangibona i-option eyayingcono ngaleso sikhathi kwakukufa. Kodwa njengomuntu wesifazane ngaba strong for abantwana bami engangibathwele ngaleso sikhathi. Awudli ekhaya. Ngoba into oyifunayo uyayithola. Ngihlalela ukudla. Uhlalela ukudla? Ngihlalela ukudla. Ngoba kusho ukuthi kumele ngilo ngidlele nokudla. Ngidla ukudla kuphela mina ngilambe lapha embedeni. Ngoba phela awufiki wena awubuyi wena. Kusho ukuthi khona la uthola khona ngini. Inkinga yakho kulamba embedeni nemali. Hey ngiyalamba akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizocela ngiphumela ngaphandle ngini. Ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi. Ungayenza kanjani leyo nto ukuthi uzophumele ngaphandle? Khona niyakazulu. Eastern Cape kini ukhona umuntu oneyinwele. Yes baningi even ubaba amnenwele njalo ukuthi mina nginazo lezo nwele akusho ukuthi nengane yami ngeke ibe nazo. uNkulunkulu creator ngendlela ehlukile. Yabona ke lesiphe iyangithusa ke leyo ke manje. Iyangithusa konke lento echaza ngayo manje. Iyangithusa nje ngoba lento ilula.
siyikhulumile lento yangenza ngendlela ade ngikhuluma ngawo mina ngaze ngazama olunye usizo njengoba ngize ngafika lekhaya socela usizo ukuthi kuze kwazi yenzeke into ngiyilungise uyazi ngeke ngize ngilwe nawe mina uyazi ngithanda kanjani sendo sami uyazi mafa kwami ngiyithanda uyazi phambi kwey'ngane uyangikhulukeza nje phambi kwey'ngane ungijijela ngepipi nje ngenze njani mina ngenze njani kumnandi yini kumnandi kanti kubuhlungu yini vele baba ngithi mina ngikhathele bengiyitshela ukuthi uzohamba uyeke leyo nto ukujabula embhedeni hayi uyi-understand shuthi-ke sesingaqhubeka hlampe kodwa sibe abangani ngoba siyazi ukuthi uma umntwana wami Abangani? Yebo. Kade uyindoda yami sesiyabangani? Ngicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi singazondani siqhubeke ukuze siyikhulise kahle phela ingane yethu ngoba Wena kodwa inzondo sewi-creatile already. Okay, so Uzawuthini because ndizawugula egqibeleni. So manje Ngeke ngoku andikwazi noma ndimunca khona ndizawukwazi uyimunca pha. kulo 4 years awukaze ucule la kuBhuli. Ndicula njani? Ndicula njani sisebenzisa icondom? Umuntu wesifazane bazizela-ke ngizothini-ke ngoba isikhathi esiningi bayizela naye udade wabo uze wafika kumina engenzela izinto engingayi-understand nami ngabona phela ukuthi hayi le ngayifunda ivaliwe ukuthi uyangifuna lo muntu. Shuthi manje uyavuma ukuthi Sizoqala ukujima iperformance yakhe embhedeni isa-right kodwa into engicomplaina ngayo ugwayi wakho baba ngathi uyancipha futhi kakhulu. So iyona-ke into ebanga ukuthi ngize ngibhalele ishow ukuthi mhlampe is adwe ukujima because mina ngiyathanda Uthi mangabe uthenga izinto ezimnandi uthi mina ngingazidli funa ngiyibuke izinto ezinjini. Lalela-ke ngikutshele uyabona umyeni wakho uyabona umyeni wakho wayengithengela ukudla wayengithengela. Manje okay ngokuthi ngangihola kwakufanele ungihlukumeze kwakufanele angithi wena lalela wena wawungiwashisa amaphenti akho wena usesikhathini lethwaye ngawasebenzisa lawo maphenti akho kutshele ngoba utshethi uhlakaniphile. Hayi ngane leyo ngivumile bathi leyo ngane ngivumile naye lo mina ekhanda eqinile ngoba akhuluma kahle kulo ngimchazela yonke into ekhanda eqinile na ningaloko ningibonela la ningibuza indaba le yaleyo nto leyo ningaloko ningibonela angikwazi ukuhlala nomuntu mina 7 years ngihlala naye ngonza ingane engitshela ukuthi ukusho ukuthi nje uNkulunkulu weba mhlambe lengane yangakhuluma ngabe namanje uphinde futhi umdlalise umama. Ungaphatheka kanjani nje nceke yami ngelinye ilanga uthi uyazi umama usedlalisa omunye umuntu ngoba uyazi ukuthi umama usakudinga ukudlala kodwa manje akanawo umuntu azodlala naye. Ngocabanga nje nceke yami zonke izinceku Niyabhebhana ninayo niyabhebhana kahle mfowethu kahle ngeke Nyambozi isumoya isumoya Nyambozi isumoya hlala phansi Nyambozi. Uhambe waqala kuyena noma kunjani? Angithi phela wena ungiphi imali manje bekumele ngenze Nyambozi. njani? Mina lona ngazama ukumsiza. Incane into yakhe ingaka. Ithoyizi nje base ngishilo ithoyizi uyabhamba. Ngamsiza ngamtholela ini amaphilisi ukuthi ivuke. Isiyavuka ke manje usezongihlambalaza. Sawathola amaphilisi angithi wona la maphilisi angenza ukuthi ngiphe. Ngoba uSotoba akafuni ukulungisa amaphutha. Okay, asemnikeze ithuba lokuthi achaze ukuthi why yezela kwishow. Yini la ibone ngathi wrong nafuna nilungise. Into engiyishoyo lo masenza naye isex iba good uyazi naye abe right ekugcineni wenzani uyahamba uyohlala kubo ngoba esazi ukuthi usengibulela imizwa mina I-right kodwa nje uthi angishaya mfethu. Ayikho right. Xolisa sisicela uxolisa. I-right uthi angishaya mfethu. Ngiyazi ukuthi Isikole makhulu ngishaya. Uzobona nosifebe. Uzobona nosifebe. Sifebe wena ngitshela. Sifebe wena uqamba manga. hlala phansi. Uzobona nosifebe. Ngitshela wena uqamba manga. Shaya phela uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba Musa ukuthi ngiyakubhedela. ufuna ngithathe lezi ngane zakhe zamavesi adlele ngiyoyilethe ekhaya igcekeni Ini? ngiyoyilethe ekhaya ingane engingazazi ukuthi ezakephi Ubiza ingane zami ngamavesandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamavesandlebe. Madlame yabo ingakho bengafuni ivese Mingabe uthi uyangithanda kumele ngabe kuukuthi ungithanda nezingane zami. Umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe yini. Ingakho bengafuni uyiveza lento ngikuthande nento yakho kanjani izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. Ichaos kanjani? Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphena kuphi la ubukela khona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngethula uhlelo silungisa umjolo khona la ekhaya. Ngibona ngilana ke namhlanje ukuzokukhumbuza nje ukuthi le channel isebenza kanjani nalokuthi ishow engiyenzayo uyithola kanjani nini nangasiphi isikhathi. Uyithola Hayi bafethu
Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la ubukela khona le channel siyibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangoLesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala Matifana lwani ngibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.